Siyathokoza, siyabingelela. Siyazithoba Nkosi yami. Time and time again sizokhuluma sikhulisane. Sikhuluma into eyangqo enhliziyweni, sikhuluma into ezofika izakhele ikhaya lapha engqondweni, ukuthi noma kufika izivunguvungu eziphatha abantwana bamoya, khumbula amazwi akuvusayo noma usolele phansi. Isikhathi balethe umuntu noma balethe izwi, isikhathi nesikhathi basiletha isithunywa esembathisiwe esikhona emhlabeni esiyokhipha izwi eliyophinde likuvuse futhi. Wena mntwana kamoya ufana njengenjini ehlale iseviswe, ufana njengebhetri elihlale lehle lidinga ukutshajwa. Ngamhla lehlile ibhetri ila khona sekufika-ke enye yey'mfundiso, and iy'mfundiso zomuntu kamoya zifika kabuhlungu, zifikiswa kabuhlungu nje ngoba kuyaziwa ukuthi this person can handle this. Iyona-ke inkinga-ke esibhekene nayo, ukuthi kuyaziwa ukuthi the more ukhula emoyeni, the more uba strong, the more uzokwazi ukumelana nezinto. Ekuyaye kube-ke inkinga-ke mase zifika ngoba kube sengazuthi cha, hhayi le singaphezu kwami, iyangehlula, ayaphela amandla, ngiyayiyeka lento. Abanye bayayeka bazama okunye, baqhubeke nempilo, kepha-ke umoya uyamazi umuntu ukulandela la ukhona, ukusebenza ngendlela entsha. Uy'tshela wena ukuthi cha, usudlulile lapho noma usuyiyekile lento, kanti cha, isithole indlela entsha yokukusebenza ngaphansi kwesizathu nangamaplani abo athile. Hloniphe kakhulu idlozi, hloniphe kakhulu ithunywa. Sizongena kwi-great silence la idlozi lithula khona. Siyabingelela, siyathokoza. Sithi amen kwabe ithunywa. Kubantwana bomoya, kubantwana abahlushwa imimoya, kunabantwana abaneziphiwo abangazicelanga ezanikwa bona ngenkani. Sikhuluma ngabantwana bemvelo, isiphiwo semvelo. Kodwa-ke ningakhohlwa, lento ayikho ngathi kuphela. Nabanye abantu Nkosi yami abaphila emhlabeni bayawuthola umhlahlandlela wokuphila lana, ngoba kakade sonke singabantwana bamoya, ngoba nathi siwumoya. Kube sekuhluka-ke indlela esidonsa ngayo ingalingani, khona abadonsa kakhulu, khona abadonsa ngaphansi. Ikona-ke kuthiwa umntwana womoya awumehluleli omunye umuntu, ngoba kusho ukuthi lowo muntu akakudonsi ngale ndlela ekukhuphuka noma ephezulu, noma umbona low enza izinto othi uma uzibheka ukuthi angisoze ngayenza leya nto, awukhiphi noma awuyikhiphi i-judgment. Uyathula ubuke ufunde, uqhubeke phambili. Indaba enkulu, indaba egqilazayo, indaba ekhathazayo, indaba eyithest enkulu kunazo zonke kumntwana kamoya wesithunywa wedlozi. Uma ngithi kamoya ngibopha bhande linye, indaba yokuthula kwey'dalwa. Mase zithulile iy'dalwa zikuzebile, ungazi ukuthi uzokwenze njani, uyozama lokhu ukuthi nya, uhamba abantu ukuthi nya, uyogeza ukuthi nya, uyokhuphula ukuthi nya, wenza yonke into ongayicabanga ukuthi ukukhonekthe nedlozi lakho, ungake ukuphuphe, ungake uzwe lutho, ungakuboni lutho, uvele uzizwe sengazuthi ulahliwe, ungazi kwenzakalani, usuyotatazela, uyomosha izimali, uyohamba abantu, usufuna ukuzama lokhu, ufuna ukuzama lokhu. Stop it. Right there and there, la ukhona njengamanje. If ukuleyo nkinga, stop it. Ulalele into ozotshelwa yona. The great void, ukuthula okukhulu noma isikhathi sokuthuleka, lapho idalwa khona zivele zithule zikubuke.
zingake zisho lutho, zingake zikufikele ngamaphupho kuthi nya. Now, by nature umuntu wakamoya umuntu osuke esesikoleni. Lesi sikole isikole esingathintwa ngezandla, esinganukwa ngamakhala, esinganambithwa ngomlomo. Isikole sengqondo, isikole sakamoya. Kulezi zikole kunezingqinambi phecelezi ngesiLungu ama-challenges. Lama-challenges eyabekwe phambi komuntu wamoya iwona asuke eyiyona into lo moya osuke ufikile okuyi-core reason ukuthi uzofundiswa ngoba uyena umuntu wasemhlabeni. Mase ufundisekile noma usufundiswa kuyaye kube nzima ezukhuphuka nangokomoya, right? New level, new devil. New level, new darkness. La ukhuphuka khona uyohlela ulindiwe into efuna ukubuyisela phansi. Phinde futhi ulwe, phinde futhi ukhuphuke, unqobe. Awumile nalapho, usazophinda ukhuphuke kanjalo kanjalo. Kodwa-ke uma uyitshela ukuthi impilo yedlozi eyokukhuphuka kuphela, ushaya eceleni. Impilo yodlozi eyokukhuphuka uphinde wehle, khuphuke uphinde wehle. Ungazitsheli ukuthi uhleli kuma-higher planes uzobuye wehliswe ngoba nalapha kuma-lower planes la kukhona khona i-grounding khona where you are grounded. Kunezinto efanele uzifunde, kunezinto ehleli ufanele uzifunde nakhona ukuthi ubuyele emumva noma asithi ukumphushela emumva kancane khona la ageja khona ngoba la aya khona le lesson le ayigeja lapha phansi uzoyidinga lapha phezulu. Uphinde ushaye kwehle uye phansi, uyophinde ukhuphuke futhi. Uma ukhuphukile futhi usudlula usuya le phezulu, lezi zinto odlule kuzona seziyofike laphana phezulu zibe umkhonto, ziphinde zibe ihawu. Uphinde usize nabanye futhi ngoba phela this is not only about you. Ayikho ngabe kuphela lento, nabanye abantwana abasebumnyameni uyobasiza njengoba nawe musebumnyameni usiziwe. Now, enye yama-lessons le. Into eyenzeka kuma-higher planes nakuma-lower planes yenzeka. As above, so below. As within, so without. As below, so below as above, etc. etc. Why ngisho lento? Phezulu esibhakabhakeni kunento ekuthiwa i-great void, whereby akukho mihlaba, akukho kukhanya, akukho lutho, kuthulekile kuthe nya. Enkulu indawo that you cannot even comprehend, mntakamoya. Le ndawo iyothula eons and eons and eons, ithulile kungenzeki lutho, kodwa ngelinye ilanga leyo ndawo kuyoba khona inhlasi yokukhanya. Ngamhla kufike leyo nhlasi yokukhanya ila indalo yobe siqala khona. Lokuthula obekade kukhona kuphenduke kube ukuphila, kuqale kube khona i-creation, because nothing by nature or by the law of umdali, ayikho into engashintshi, ayikho into eba kwisimo esisodwa ingunaphakade. Yonke into iyashintsha isikhathi nesikhathi. Manje into ezenzeka phezulu ziyamanifesta nakuma-lower planes. Umuntu womoya, umuntu ophila emhlabeni ngomoya, ongenwe umoya wezinyanya nabadala noma izidalwa zakubo ezaziphila emhlabeni ngenxa yezizathu ezithile, uconnectile kuyo yonke i-creation ongayicabanga. Manje izinto mazifika kuyena
zenzeka times 10 than umuntu onormal ongenamoya. Zenzeke zibe inkulu kuyena, zenzeke zizwele kumuntu wedlozi. Ngobani na? You can handle it. Bamba lelo gama ngoba kuyaziwa ukuthi you can handle it. Omunye umuntu angathatha intamba ayilengise, kodwa lo waya, he or she can handle it. That is why you were chosen among all the kids that are there. Right? Mase sesifika-ke isikhathi-ke ngoba wena uxhumene nalento eyindalo. Kusuke sekufike i-great void nakuwena. Right? Kuvele kuthi nya. Mase litholile idlozi. Anginandaba izizathu. Ziyeke izizathu. Vele kunto eyenzakalayo kuyohleli kunesizathu ukuthi yenziwelani. There's always going to be a cause and effect. La kunento eyenzakala khona kuhleli kunesizathu ukuthi yini yenzeke. Ayikaze ingabi khona into eyenzekayo engenasizathu. Ziyeke izizathu zasemhlabeni ukuthi mhlambe khona okuvalile. Noma khona ukugangayo ngomsamo wakho, noma khona owenza ini, yeke leyo. Ngikhuluma ngokuthi-ke mina leyo eyakho uzoyibona ukuthi udila nayo kanjani. Sengikhuluma ukuthi wenze njani mase kufike leso sikhathi. Angoba ngilwa nokuthi uzosuka utatazele ngoba wazi wena usuke uthukile futhi usuke udinga usizo. Usuke udinga umuntu ozokulekelela ngoba kuye kube buhlungu mengekho umuntu nalizwi lizokulekelela. The great void, la sekuthuleke khona idlozi lingasakhulumi, isithunywa singasakhulumi, kuthe nya, katatazeli, zophela imali yakho. Leso sikhathi isikhathi sokureflecta, uhlale phansi. Uma uhlala phansi ungathatha ngisho ipeni nebhuku uma ukuthi ufuna ukubhala. Uqale ngeindlela oyihambile noma obusuzihamba. Uhlobo labantu obasondeze eduze kwakho. Indlela obuwenza ngayo izinto. Indlela obukhuluma ngayo. Basically, usukubheka zonke izinto you revisit zonke izinto ubukade uzenza. I-self reflection iyokuqala oyenzayo mase idlozi noma isithunywa sakho noma idala zakho zithulile. Yeke yokuhlola eyakho leyo. Ngikhuluma mina ngokuthi into yokuqala kumele uyenze uzibheke indlela zakho ubuzihamba nangendlela wenza ngayo izinto ukuthi ngoba ngifuna uze ufinyelele la ekutheni khona uze usheshe uthole isizathu sangempela noma izizathu zangempela ezizenza umkhokha ukuthi mhlawumbe kuzobe khona ukuthi kunomkhuba kuze kube khona umkhuba ukuthi kuze kube khona into eyenze ukuthi idlozi lize lithule. Uma uqeda ukwenza lokho i-self reflection, thola isikhathi sokuthi-ke manje uzibuze ukuthi noma udecide ukuthi ikuphi la ngilekha khona noma ikuphi
engingakwenza ukuthi impilo yami ibe ngcono njengomuntu wamoya? Yizona ziphi izinto ekufanele ngizigade? Izona ziphi izinto efanele ngizenze ukuzilungisa mina njengomntwana kamoya? Mhlambe fanele ngifaste more than I did before. Mhlambe safanele ngizame ukuthi ngidayethe ngingafaki noma yini emzimbeni wami. Mhlambe fanele ngizame ukuthulisa ingqondo through various things like ama-meditation or mhlambe fanele ngiqale ukujima. Ngiyakazise umzimba wami, igazi linyakaze, healthy cells. Mhlambe fanele ngilungise igceke. Noma ngabe yini. Kodwa lesi isikhathi sakho. Isikhathi sakho lesi sokuthi uzinake personally. Uyangizwa? Uzinake personally, uqhubeke ucommunicate nedlozi. Ungayeki ngoba naku lithulile. Uqhubeke ukhuleke. Uqhubeke ushisa impepho. Ungathi ngoba uphatheke kabuhlungu lithulile mase uyayeka izinto. Ungathi ngoba naku sekufika ubunzima wena manje usuyayiyeka lento kodwa ngesikhathi kusamnandi ubuyazisa lento ukhuluma kahle ngayo ngoba kulula ukuthi ushumayele ukuthi ave mkhulu uNkulunkulu uma izinto zisahamba kahle. Awukulinde ukuthi izinto zibhede zibheke eceleni noma akulula ukupraise idlozi noma isithunywa mekusahamba kahle. Awukulindi mase zikugila idalwa zakho. Azikugileli ukuthi azikufuni, zikugilela ukuthi fanele ufunde. Law of polarity iyasho ukuthi la kunobuhle khona okwenzakalile kuyophinde kube nobubi. That is just the balance ye-creation. Angeke uze uyiphikise mntwana womoya i-creation nomthetho wendalo awusoze, akekho noyedwa ongaphezu kwakho. Ongaphezu komthetho wendalo. Uthanda ungathandi sonke we are bounded by umthetho wendalo. Angikhathali noma ngabe unamandla angakanani noma uzitshela ukuthi unamandla angakanani noma ngabe uzalelwe enhluphekeni noma ngabe uzalelwe ebugwilini noma ngabe unjani. Nobody is above ama-natural laws. Iyodwa nje leyo yazi. The great void. Lapho khona idlozi, ithongo nezithunywa zithulile. Qhubeka ucommunicate. Uqhubeke uthandaze. Ucommunicate nabo noma bethulile. Mhlawumbe uyiyeke impepho ngoba ibuye ikhulumiseke yona kulabo abasebenzisa impepho kodwa umkhuleko akekho ozowuvimba umkhuleko. Uthi lana ikhona noma ngabe kuphi lana ikhona ninabaphezulu ngiyanizwa niyangizwa I mean sorry la noma ngabe kuphi lana ikhona ngiyazi niyangizwa. Ngiyabonga ngesiphiwo sempilo noma sinzima asikho lula. Kodwa ngiyabonga ngesiphiwo sempilo kodwa sinzima. Ngiyazi ukuthi anikho ngokwezizathu ezithile futhi kusho ukuthi kwakudaliwe ukuthi kube nje ngoba kube kungadaliwa kwangeke kuze kube nje. Mawukuthi amaphutha ami noma yini izizathu azisabalulekile kepha lana ikhona ngiyazi niyangizwa umina usibani bani. Qhubeka ucommunicate mntwana womoya. Ungayeki uyekelani. Right?
Mase kusuka lapho kuba sekuqala kwenzeka into ongazi ukuthi it's out of this world. Emva kwe-great void noma ukuthula kwey'dalwa, ukuthuleka, zithulile zikuzibile. La usungasanake khona, la usaqhubeka nempilo, la khona ungasadiniwe, ungasakhali, ungasabi emotionally, ama-emotions asehlile, usukhulile manje, yeyibo, usukhulile, uyaya emfuleni uyogeza noma bethulile, uyaya empophomeni uyogeza noma bethulile, awusenandaba ukuthi bathulile. Uyasiza uma kukhona umuntu ofuna umsizo noma bethulile laba bakho. Bazobuya kodwa manje akusabuyi bona. Sebebuya sebephethe amakhosi amakhulu lapho khona-ke manje usuzonikezwa imimoya engaphathwa yinoma ubani, imimoya ongeke uze uyinuke ngamakhala, imimoya ongeke uze uyithinte ngezandla, imimoya ongeke uze uyinambithe ngomlomo. Imimoya kodwa ethi mangabe uphakamisa izwi, ukhuluma, leyo moya bese iyaqhamuka, leyo moya ebese iyasebenza leyo moya ngezwi lakho. Kuyokwenzeka isimanga noma kwenzeka iy'manga kuloyo obekezele ngesikhathi kune-great void la ezutshwe khona abadala, kunesimanga esenzakalayo. Kodwa i-great void iyamdinga umuntu ukuthi ahlakaniphe ngoba isuke izoqinisa ama-emotions. Le nto le yokutetema nalento yokuthi ufuna ukuba imeme edlozini wena. Ufuna ukumemwa wena edlozini. Yonke into, idlozi, ngicela lokhu. Usuke usuzimele noma ufunde ukuzimela ngoba idlozi ave lizele ukuthi lizokumema, lizosiza la kumele lisize khona. But the great lesson kuyonke lento yakamoya ukuthi kumele ukukhule. Njengoba usuke uphathe ubambe umntwana wakho ngesandla uyomfaka evenini yamalume eya esikoleni, eya to the unknown, osuke ungekho lapho ungazi wena ukuthi ingane ngazithini Nkosi yami, ingane yami ngingekho phambi kwayo. Iyakhula ibe strong leyo ngane, hhayi ukuthi mangabe usuke ungekho ikade iyafa ngalokho ukuthi ifile. Angithi uyayibona ukuthi iqale ibe independent, ingabe leyo ngane isahleli ithembele kuwena ngoba leyo ngane isifundile ukuthi ngiyile esikoleni ngahlala 7 hours ubengekho uma. Kodwa angizange ngize ngife, ngikwazile ukuphila. Kanjalo-ke nakuwena kusuke kuyileyo nto, as above so below, as within so without. Yonke into eyenzeka kuma-lower planes, it's manifested from ama-higher planes, kodwa in different vibrations, ngomoya noma ngokuzizizela okuhlukile, ngendlela ethanda ukuhluka, kodwa iplani noma ukhondolo lulodwa, into eyodwa. The great void, lapho iy'dalwa zisuke zithule khona. Yila kukhandeka khona a very independent healer. Isikhathi esiningi abantu abangena kuleyo yinto leyo, abantu abasuke bezoba
noma ake ngithi abantu abanobizo, ngoba khona isiphiwo nobizo. Umehluko yini? Ubizo usuke ubizelwe ukuthi lesiphiwo sakho usebenze ngaso. Ila khona uyekiswa yonke into, kuthiwa nayi into ozoyenza. Awuzusebenza, cha, uzoyeka lapho ukusebenza. Sikubizela ukuthi uwenze lento, uzobe umthandazo, uzobe inyanga, uzobe ukugobela, uzobe umelaphi, or all of the above mentioned. Ebese isiphiwo uba umoya, uthi mangabe ufikile lowo moya uthola ukuthi ufuna ukuthi kube khona ama-ceremonies athile, uyi-isolate, bese kuba khona ama-ceremonies athile efanele uwenze to honor certain ake ngisho ngesiZulu, noma kunemisebenzi efanele uyenze iy'dalwa ey'thile mhlawumbe zahamba zingaqedanga ukwenza into ethile, noma zahamba zinamacala athile, bese-ke ziney'nkani ukuthi zifuna ukuthi ziwalungise ngawe njengomntwana wabo. Mhlambe-ke bese zikhetha wena ukuthi nayi ingane esiyibona ukuthi iyakwazi ukulalela ngokubheka ama-character engane ezizalwa izikhulu ukuthi izoba njani, bese-ke bethi nayi ingane. Bese kufika-ke le mimoya-ke ifika engathi iyakuphazamisa-ke, kwenzeka iy'nto ey'thile, ugcina-ke usubona ukuthi khona into ekhona. Uye kohlola, mhlawumbe uye kobheka abantu besintu, bakutshela ukuthi kufanele mhlawumbe udle amagobongo, noma kufanele wenze lokhu, kufanele wenze lokhu, kodwa uthole ukuthi kuphela lapho, hhayi ukuthi lapho usuzobe mhlawumbe umuntu osiza abantu ngokwesintu-ke. Hhayi-ke siyakubona-ke wena, siyakubongela ngoba hheyi, ngala kwelinye isayidi la kubizo kuthanda ukuba nzima. Ingakho ngithi siyakubongela, kodwa nakuwena mntwana wesiphiwo, ngoba usuvakashela umoya, wasayina i-contract ukuthi kunama-guidelines ozophila ngaphansi kwawo, nawe uyashayeka. Kuwukuthi akufani njengomuntu wesiphiwo, njengomuntu wobizo, ngoba umuntu wobizo usuke eshawa ngale ndlela yokuthi ngazi ukuthi ushawa abantu abawu-100 ngoba kakade wena uyobhekana nezizwe, fanele uzisize uwedwa, kodwa ushawe engathi unabantu abawu-100. Umuntu obizo-ke loyo-ke lezo resonate kakhulu nalabo bantu bobizo, nalabo beziphiwo izo-resonate ngoba vele siyafika leso sikhathi se-great void kuwo wonke umuntu onemimoya, kodwa kuba kakhulu laba bobizo, laba ababizela ukuthi basebenze ngesiphiwo sabo. The great void. That is why ngithe uthi-ke ngizinike isikhathi nginga-summarize kule, ngoba ishaya ekhaya, ishaya kubantu abaningi kule great void. Kubuhlungu ukuzitshwa idlozi, buhlungu ukuzitshwa isithunywa. Hayibo, uzozinuka amakhwapha, uyozijaja, ngagcina susangane ekhanda. Stop it now. Uqale i-self reflect, uqale uzihlole zonke iy'ndlela zakho, konke ukwenza kwakho ukubheke, ebese uyakujaja wena uthi kungabe na akhona nama-question mark ngendlela obuziphethe ngayo, noma ngendlela obuwenza ngayo izinto, nokuthi ikuphi ongakwenza ukuthi impilo yakho njengomuntu ophila emhlabeni, ophila nemimoya, ukuthi uphokophele la ufisa ukuphokophela khona ngokwesiphiwo sakho, ngokomoya wakho, nangawe nje uwena, nangokuy'fiso zakho namaphupho akho onawo apersonally nje, anga-involve-ke mhlampe-ke imimoya, ngoba sonke siney'fiso namaphupho ethu athinta thina nje as individuals. The great void, lapho iy'dalwa zithula, zithi nya, zingakuphenduli, zingasho lutho, uzogcina sengathi uyasangana ekhanda. Ishaya ekhaya kulabo abathanda ukuhlola. I solemnly, what I do is ngihlola nje
based on umoya. Lezi ezinye izinto ezingeceleni, hayi cha, angizenzi. U-061 925 4942 on WhatsApp. 061 925 4942.